Africa my continent, Africa my home. Se-Africa kuyi-South Africa, seKwaZulu, sisoKhahlamba, seBergville, la kuvele khona umshophi ovele izolo, bekuyisonto kwizolo. Ingozi nje yehle ekseni la ngo-5 ikhathi. Mhlambe ke lengozi ukwehla kwayo ihambe nemphefumulo cishe 5, abanye balimele baseyibhedlela njengoba sikhuluma. Kodwa ke asizukwageqa amagula, sizokhuluma nomfowethu oseduzane uzosithatha asibeke ukuthi kwenzekeni. Mfowethu ngicela uzethule ukuthi ubani. Igama lami uSibonelo Mahlomane, odumeleke kaKhotha SA, owakhona la eBergville. Njengoba uKhotha SA uwena omholi weqembu lezomculo kaMaskandi. Yebo, imi impela umholi wabo. Abantu abalimele la, abantu abahambela bayingxenye yeqembu eliholwa wena. Yeah. Kulabo abantu abahambile abalimele, omunye wabo ophawuleka kakhulu kube ingane ena 2 years. Mhlawumbe uthathe umuntu umtshela ukuthi lengane ubani, ibidume ngane eqenjini lakho lezomculo. Ingane bekumnotho kungwami ngomezulu. Yes. Umuntu nje kushuthi nje umnotho bewumuntu ongafani nabanye abantu. Yes. Obehlukile ingako nabantu bebemthanda because nami bengimangazi indlela enza ngayo. Yes. So wafika ke umuntu oshaya amahlaya abantu bewathanda kwaya bagcine bamcela ukuthi bafuna ukumbona esengenile eqenjini njengomuntu okufanele aperform. Yes. Sakwenza ke lokho abantu abakucelile wangena eqenjini ngoba imidlalo eminingi beseyidlalile I'm sure imidlalo beseyidlala egijima ko5 kuya ku6 masiyo performa nayo. Ingane na 2 le. Ingane na 2. Ibizwa ngobani lapha eqenjini lakho? Inkunzavafa. Unkunzavafa. Yeah. Unkunzavafa ona 2. Yeah, kodwa benze imanga. Yeah, hayi. Impilo yakhe impela. Okay. Naye uBhubhela ubehamba nobanike neBhubha kulengozi ubaba wakhe. Behamba nobaba wakhe. Okay, tshela umuntu ke ukuthi wena ungala eBergville kodwa udlala eGoli. Iqembu lakho lisungula nini? Iqembu lami ngisungule ngo2019. Yes. Yeah. Sisebenzisana nje nabafowethu laba sisebenzisana ngoba kimi bafike bezingane ezincane. Yes. Yes, akhula baze baqeda ikole kumanje abanye bayasebenza. Yes. Nabakhona labadlule emhlabeni besebenza. Yeah. Ngesikhathi kwenzeka lo mshophi lenhlekelele yalengozi bekade besuka bekade kwenzakalana. Bese bephuma endlini ekhaya ngoba besilale sonke ekhaya njengenjwayelo. Yes. Kwakushuthi ubaba besephuthuma emsebenzini ukhale wathi ngokufanele ngo9 abesesemsebenzini. Yes. Waphuma ke bafika ngavuka ekseni bangifonela ukuthi sebeyahamba. Bangena ke nabanye nabephuthuma emsebenzini ngoba kunomunye umfowethu abamfonele late ukuthi sekumele angene Monday. Ngoba abanye bengazi uzojika nabo ngoLesibili. Yes. Okanye ngomsombuluko. Yes. Kwagcina sekushintshwa basebengena ke kuyimotweni ngoba bekhona umntana wami omncane wentombazane naye osesibhedlela. Yes. Yeah. Lezi moto zishayisana zombili. Yeah. Kodwa mangithi mangizokuthi imoto ebeka ngiyale emhlophe ngoba kube head on. Head on. Yeah. Abantu ababikule moto bebangakhe? Bebe 7. Bebe 7. Ingane ezimbili. Yes. Yeah. Kwaphangalala about 4. Yeah. Yes. Yeah. Africa my continent, Africa my home. Isimo lesi esikhona usizi emehlweni. Isimo sekusona. Umholi waleqembu, umsunguli waleqembu ezama ukuthi athuthukise abantu, athuthukise izingane. Kodwa ke elokufa alitheli. Sike sakhuluma ngokuthi umgwaqo usuphenduke inkemba ebukhali. Inkemba ebukhali ngendlela ukuthi ke isika yena oyisebenzayo. Yikho hlale sicela kuwonke umuntu okhona ngaphansi komthunzi welanga ukuthi umgwaqo asusabe, umgwaqo asuhloniphe, umgwaqo asushalazele. Ngoba into enzeke emgwaqweni uhlezi ukhona. Kodwa lobu bukhali babo nomngozi babo abonakali. Kodwa mase kwenzeka ubona sekuyisimo enjengalesi. Simo ke sikusona
emndenini okwaHlongwane njengoba usho lensizwa sizolandela ke sibheke zonke izinhlelo kodwa okuhle ke ngicela ubuye ngapha Rula i-department ubhuti wethu omdala uMthombeni uthe asiphuthume la sikhona sizobheka ukuthi ke izinhlelo zizoma kanjani uspokesperson we-department sithathe Rula usibeke ubhuti omdala usithumile ukuthi sizohlanganisa amehlo nomndeni bese kwenzakalani. Yeah, cha but Ayanda isimo esibuhlungu kakhulu uMthombeni imthinte kakhulu lenhlekelele ingakho nje ethe ucela uphuthume size la sizobonana nomndeni ikakhulukazi umfowethu Sibonelo njengoba usushilo ukuthi ke uyena obenza konke kusemandleni ukuthi akhulise abafana abafaka endimeni yomculo. Uma ubheka nje la eBergville kunabaculi esibaziyo oSjava siyabazi no Big Zulu. Ingakho ke uMthombeni ethe asondele sibe nomndeni umfana omncane Kunzavava isimo lesi esishaqisayo ukuthi umfana lo bezothatha umculo lo kaMaskanda uyise phambili uMthombeni ukuthi asondele kwenziwe amalungiselelo ukuthi ke bafihle kahle ngesizotha uMthombeni uyafisa nje ukuthi abantu baKwaZulu-Natal baqhubeke babambane ngezandla basingathe umndeni siyazi ukuthi ke amanye amagidangoma abasejozini abanye abaseGoli kodwa ke ikakhulukazi ke umfowethu uSibonelo okuyena obambe iqhaza elikhulu epromotha umfana omncane lo odume kakhulu obe nekusasa eliqhakazile. Sibonga nje nokuthi ke nawe ebhuti Ayanda ukhona la uzoba nomndeni uhambo lolu athi uMthombeni asilihambe sonke siyabantu baKwaZulu-Natal umculo kaMaskanda sibambisane kube khona umoya wokududuzana ngesikhathi esithema ngaka. Sibonga kakhulu Sotolo okusho ukuthi ke sisonke la iminyango mbili Department of Transport ngoba iyona custodian yezokuphepha umnyango lo owezamaciko nawo kuvalwe amehlo nawo usemnyameni okubalekile ukuthi sibambile sonke ke singasezokhetha ke ukuthi ke ubani uvela ngakuphi sonke nje asibambeni sonke silekelele la singalekelela khona kwenzela ukuthi ke umsebenzi okufanele obhekane nomndeni ngempela ube yilento yokuthi ke siwenza ngesizotha siwenza ngenhlonipho. Ngicabanga ukuthi lokho kuyosilekelela kakhulu. Hayi cha ngicabanga ukuthi ubeke kahle nokuthi ke kunabafowethu amagidangoma amanye asesibhedlela la uMthombeni athe fanele masuka la siphuthume khona no dadewethu ahlekisana naye umfowethu usesibhedlela naye nomunye umntwana wakhe ahamba naye umfowethu Sibonelo naye usesibhedlela ukuthi ke fanele sibasingathe uMthombeni uyafisa ukuthi balulame nokuthi ke sonke siqhubeke sibaxhasa. Sibonga kakhulu Africa my continent, Africa my home.